uGenesis mayiqala nje ivele ithi in the beginning God. Wena dada awambe ongitshelelwa umfundisi wakho lo umsima ngokuthi wazwa ligeje ivesi. Awuyazi ligeje ivesi inceke madoda. Hamba ufika uthi ngithe kuye uNkulunkulu ingane. uNkulunkulu ingane kakhulu kunemvelo. Zimbili lezinto eziseBhayibhelini. Kukhona inature ngesiZulu imvelo, bese kuba khona icreation ngesiZulu indalo, and then bese kuba khona uGod. uNkulunkulu uvezwe inature ngaphandle kwe-existence yemvelo, inature wayengayi kuba khona uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uvezwe noma exposedwe inature. Inature ke ayikwazanga yona ukukhuluma, kodwa iyona eyaveza noma eyazala okukhulumayo okubizwa ngoNkulunkulu. Now nina nizwa sekukhuluma uNkulunkulu bese kube ngazuthi uyena omdala kunayo yonke into, kanti akamdala kunayo yonke into. Mudala kunendalo, creation, kodwa before yena ne-creation kukhona imvelo, nature. Mawufunda uGenesis 1:1 maliqala nje ivesi lithi in the beginning. So lithi in the beginning God created. So beginning lo akumele unake kakhulu because iwona oqukethe ibhomu ekumele uthi mawumshumayeli ukwazi ukuliqhumisa. Manje inkinga ngabashumayeli benu ukuthi la eBhayibhelini kunamabhomu abangakwazi ukwaqhumisa. Lokho ke bese kudala ukuthi kube ngathi babashumayeli bamanga. Kwesinye isikhathi bashumayela amanga unintentionally, bengaqondile, ngenxa nje yokuthi they don't understand, they didn't thoroughly read ivesi, bese beligeja ivesi bese automatically kuqambeka amanga. Uyabona nje mayethi in the beginning, before uye kuGod urashelana ugijimelana. Qala la ku beginning uchaza ukuthi yini beginning, kukhonani kuyi beginning, kwenzakalani kuyi beginning before uye kuGod. Naye uGod ungasheshe umdlule uye kuyi-creation, qala uchaza uGod ukuthi yini uGod, wenzani uGod, kukhonani kuGod. Then bese uya ezenzweni zakhe-ke ey'bizwa nge-creation. Now iyanishaya lento nina bazalo, ningako mina ngalishiya isonto because anikwazi nina nilazi iBhayibheli, aniyazi into enidinga ukuyishumayela. Nina niyarasha niyagijima nijaha uqoqa iminikelo, nijampa niqamba amanga niqede kushayiswe kugoduke kiwe emakhaya kuyokwenziwa ama-sex, kudliwa ukudla notshwala ngoba phela nibuye nidakwe ninjalo nasemasontweni niphuza amawayini nithi isidlo senkosi. Kulungile asidluleke lapho sevesini. uGenesis 1:1 uclear. Kunento ezaqala kunoGod ebizwa ngebeginning noma isiqalo. Into endala kunoNkulunkulu isiqalo. Lento engishoyo it even consistent with John 1:1. No John 1 ubhala njengoGenesis, kodwa kubhala ababhali abahlukene. uGenesis ubhalwa uMoses, uJohn 1 ubhalwa uJohane umpostoli. uJohn uthi mayiqala nje athi ekuqaleni komhlaba. NoGenesis uthi mawuqala nje uthi ekuqaleni, uyabona. So this is consistent. Kumele unake lokuqala lo beginning, kumele unake. Maye nina nigijima kakhulu nijahe kuGod, bese nishiya inqwaba yentshumayelo equkethwe yilo ya beginning. Njoba uyizwa nje nenceke igeja kanje,
isuke yajumpa ubeginning, ya ignora ubeginning. Ingakho kuzogcina uthi uNkulunkulu uNkulunkulu before all other things, uNkulunkulu yena omdala kunayo yonke into, uNkulunkulu uAlpha noOmega. Mawuthi uNkulunkulu uAlpha uthini ngebeginning? Ngoba phela iBhayibheli liqala ngoNkulunkulu, liqala ngesiqalo, which is in English the beginning. Now if before ufika kuGod usutheni ngebeginning? Ake nihlephulele nje kancane ukuthi khonani lapha kuyibeginning. Lapha kuyibeginning kukhona into ebizwa ngenature, ngoba icreation ivela after God and ivela by God. uNkulunkulu odalile, kodwa uNkulunkulu kanye nendalo kuvela kwi-nature. So in-nature ayitholakali under God, itholakala before God. Lokho kumenza uNkulunkulu abe ingane kune-nature, ngoba naye uvezwa i-nature. So yini endala phakathi kaNkulunkulu umdali kanye nemvelo, nature? Ilokho kuvela kuqala, okubizwa ngani? Kubizwa ngebeginning. Hambe uyobheka uNkulunkulu mayesedala ukuthi udala out of what, uzoyibona lento engikhuluma ngayo. Kunezinto ezintathu ezingadalwanga ezazivele zikhona, belonga before God, belonga under i-beginning. Toqala uNkulunkulu akawadalanga amanzi. Mayedala umhlaba udala out of water. Nakho konke okusemhlabeni udala out of water, umhlaba. uNkulunkulu akawudalanga umoya. Mayedala lokhu okuphezulu okubizwa ngezulu, ukudala out of umoya, spirit. Kwabakholwa kwabangakholwa akawudalanga uNkulunkulu. Ingakho konke akudalayo ukudala out of lezi zinto. uNkulunkulu akakudalanga ubumnyama, kodwa ubumnyama ibona obuzala ukukhanya. Ngaba kukho ukukhanya ukuba bukho ubumnyama. And eBhayibhelini kuclear ukuthi ubumnyama badalwa, I mean njalo ukukhanya kwadalwa, kodwa asikuboni ukudalwa kwe-darkness, ubumnyama. Amanzi was there, ubumnyama was there, umoya was there. Yonke ke into oyibona idalwa uNkulunkulu idalwa out of these three things. Lezi zinto lezi zindala kunoNkulunkulu, zi-exista before, prior God, zi-exista lapha kwi-beginning. Uyabona lela gama enili-ignorayo elithi beginning, mazokhuluma nje ngoGod ewu-creator, liqale kuthiwe in the beginning. Lo beginning iwona oqukethe in-nature, amanzi, umoya kanye nobumnyama. So ubumnyama ibona obuzala ukukhanya, amanzi iwona azala umhlaba, umoya iwona ozala lokho kubizwa ngezulu. Lelinye ilanga siyochaza ukuthi yini izulu, ngoba izulu igama elihlanganisa izinto eziningi ndawonye, kufana nomhlaba. Umhlaba igama elilodwa elihlanganisa izinto eziningi ngaphansi kwalo. Zonke lezo zinto zibizwa ngomhlaba. Zonke izinto eziphila in the airspace zibizwa ngezulu. Zonke izinto exista kwi-light zibizwa ngokukhanya, ukukhanya okudalwe out of darkness, out of ubumnyama. Now uNkulunkulu ke muncane kunemvelo, uNkulunkulu muncane kune-beginning. I-beginning indala kunoNkulunkulu. uNkulunkulu uvezwe noma uzalwa i-beginning, bese yena eyadala. So aqala uNkulunkulu, uqala i-beginning equkethe imvelo, then bese kuba uNkulunkulu, then bese kuba indalo.
So bengithi nje nginihlephulele nje lokho bazalwane, ngikholwa ukuthi aninayo impakamo, nizokwamukela konke lokho engikushilo, nikuhlolisise kahle bese niyakukholwa.